Ephesians chapter 6, verse 10 to 14. Chapter 6, verse 10 to 14. Now before now, when you please empower me, as if from there. Amen. Ephesians chapter number 6, verse number 10. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Verse 10. Elokugcina, sinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Jobani izikhali zonke zikaNkulunkulu, ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobu bunyama nabomoya bobubi emkhathini. Ngakho jobani izikhali zonke zikaNkulunkulu, ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke nime. Verse 14. Ngakho-ke yimani izingalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, nifakile isivikelo sesifuba sokulunga. My assignment today is to say that we can't Ukuze ukuthi mawukhetha ukungasindiswa, ungasindiswa wazi. Mawukhetha ukusindiswa, usindiswe wazi. Praise the Lord. So, ngifuna nokuthi nje sikhulume bese sesiyabuya bese siqala ushumayela. Inani enkosini nasemandleni abantu ayi. So, lamandla akusiwo akho. Kusho ukuthi lento yokukholwa angeke uyenze ngamandla akho. Ungayizama ngamandla akho uzohamba uphelele endleleni. Ungayizama ngephepha zakho uzohamba uphelele endleleni. But now the Bible is very critical and very crucial ekuyivezeni ngale ndlela bekungasile iphutha bakayibhala because I hope you are still focusing. Uthi inani enkosini lokuqina enkosini kubonakala ukuthi une choice now. You can decide ukuthi position yakho ikuphi. Iposition yakho mayisenkosini good position. Qina kiyo leyo position. Hayi ngazalwa likhona enkuluma nayo uyangizwa kodwa. Qina enkosini. So choose the position. That's the first part of the verse. Choose the position la uthi nizoqina khona. So kumele decide ukuthi nizoqina enkosini. Then if uqina enkosini inemandleni ayo amakhulu. Hallelujah. Nifuna inkani zonke zikamoya. Ngoba the issue is asili nenyama negazi, kodwa silwa nemimoya. Silwa nani? Silwa nani? The reason silwa nemimoya is because impilo akusiyile into oyibona ngalento nyama. Impilo ayiqali futhi ayipheleli kulento oyibona ngalento nyama. Are you understanding? So now, semfuna ukungenela ukhona usibiswa ngisho ngathi phakamisa isandla kodwa uzokuzwa kahle kodwa ungasiphakamisa. Engabe ukhona usindiswanga, lalela lo uthi awusindiswa
ongakucontrolanga akusiwuwe ocontrola lokho futhi ngabe ukhona usindisiwe nawe akusiwuwe ocontrola lokho but there is a spirit behind. Likhona abantwana? So impilo akusiyi lento oyibona ngamehlo enyama, yingakho lithi iBhayibheli asiphili ngokubona kodwa ngokukholwa. Because ukukholwa kwenza ukuthi siye behind the veil, siye ngale ngemuva kwalokho esikubona ngamehlo. Because sokumele umcineke kulamandla kaNkulunkulu ngoba nomcine kiwo lempi esilwayo akusiye egazini lenyama kodwa silwa nemimoya. Manje imimoya kudala ikhona kunawe, yabakhona ungekho, baphila okhokho nokhokhokazi nokhokhokhokho ungekho, imimoya ilokhu ikhona. So in the advantage yesikhathi, the spirits have an advantage of time. Sure. They have an advantage of time. So they are able to come. When you want to behave like there's a spirit that has studied your bloodline. Unomoya ofunde imvelaphi yakho. Unomoya ofunde imvelaphi yakho. Athi senze nganayi engathi critical kancane. Uzibuke ugogo wakho une excuse yokuthi wayangaqedanga ukufunda. Uthi bamshadisa asemncane na 15 ngenkathi sakudala. Ugogo wakho wafika wathi yena akusizwi ngilethele iphethe wathi yena i-apartheid. Ulawuhamba nami wathi because i-apartheid ayivumelanga ukuthi afunde mara naye wayithola abe nengane earlier. Wena imfundo umzali wakho imfundo yayingekho mahala kodwa bekungasasi i-apartheid in its intensity. Are you understanding? Mara wayithola anawe before a certain noma fika in being an adult waba nawe. Angaba u-understand ukuthi uNkulunkulu ngemfundo ukhuluma ngokuzala. Nasona ungazi ukube usho ngasiya ngisho ukuthi ube nawe angakabanga i-adult asemncane waba nawe. Kunyaka indaba yalamuhla udinga thina esisendlini. So makaba nawe before time wasekuvela wena ngisho wena imfundo seyimahala, awunayo into yokuvila ukuthi why ungafundanga. So wakhetha ukuthi nanoba imfundo imahala kodwa nawe uzoba nengane usasesikoleni. So waba nengane before time. Now the issue is wena mawukwenza lokho uyicela ukuthi uyabivela nje umkeva uthi isikhathi sami babakhuza ukuthi ungahambi nabafana uthi wena ngikeva ngizowuphuma ngefastela. You are not aware ukuthi ulwa nemimoya. There are spirits financing your behavior. Bazile ukuthi ugogo wakho semnqobe njani, ugogo wakho samnqoba njani, umama wakho samnqoba njani. Bawuyini wena ngamandla akho? Ngithe assignment yabo ukuthi sithandaze. So ubuzo ukuthi bawuyini wena ngamandla akho? Yingakho lithi iBhayibheli thina Nkosini number 1 udinga ukusindiswa ube kuKristu. Bese uma uba kuKristu so uphila nasemandleni ayo amakhulu. Are you here? Uthi mawuphila emandleni ayo amakhulu then so uba ne-advantage of time ngoba imimoya lazi isikhathi bawungekho ngaso ufikela ile system ebilokhu ihleliwe. Njengoba ufika wena bese kunenkqubo ebanjwe ngayo igazi lakho lapho ubuya khona. So lokuthi awusindiswa wena utshela abantu ukuthi lento yokukholwa ukubhayiza. You don't understand according to 2 Corinthians chapter 4 lithi uNkulunkulu walesikhathi uvalile amehlo abantu ukuthi bangakuboni ukukhanya. So wena uthi angisindiswa ngoba
awusindiswa ngoba kunesitha esicontrola impilo yakho. Are you here? Sure. So now I want you to see ukuze uthi mawusubona ukuthi unawo amandla okuphuma kule system. Lithi iBhayibheli, I also pray that you will understand the incredible greatness of God's power for us who believe him. This is the same mighty power that raised Christ from the dead and seated him in the place of honor at God's right hand in the heavenly realm. 21. Now he is far above any ruler, number 1, or authority, number 2, or power, or leader of anything else. Not only in this world, but also in the world to come. Meaning, uKristu ngaphezu kwale mibuso manje nakwelizayo. Praise the Lord. Nikhona bantwana. Now, verse 22. God has put all things under the authority of Christ. So uKristu ngaphezu kwako konke unikezwe amagunya konke kwabekwa phansi kwentando yakhe. Nikhona bantwana. And has made him head over all things for the benefit of the church. Unakile ukuthi lithe uKristu uyinhloko. For the benefit of the church. Yesu 23. And the church is his body. Ibandla lingumzimba wakhe. Ibandla liyini? Before sithatha nje, I want to bring you where I am. As I'm preparing, as I'm praying, I'm praying for a shift. Mangithi sizokhuleka sikhulekela the shift of the place. The shift of the place. Sizobuyisa uSathane akutshontsha ngendawo yaseshabalala. So we are in a struggle. We are in a fight already. We are in a fight already. Ingakho ngithi vele ilanga lanamuhla labantu abakhona. Then kubeka kusasa kuyale elomphakathi wonke. But we are going to shift izinto la kule ndawo umnyakazo umphakathi ongeke. Because that's what we are here for. I'm telling you, after this prayer, after this revival, I'm believing God. There are churches that are going to be planted here. There are pastors, evangelists, apostles who are going to come and raise a voice of a prophetic declaration in the place. We are breaking the ground. So the dryness of the place, it is being removed. It's not yet time. It is not that time, so we cannot be in a dry place. We are efficient. We are going to cause a shift. Amen. That's the prayer we are going to make. Now, and the church is his body. Now, uKristu uyinhloko. Ibandla lingumzimba wakhe. I am the body of Christ. I am the body of Christ. Ibandla liyini? Lingumzimba wakhe. So uKristu, bazalwane, hamba uye noma yiphi inkolo manje. I challenge you. Angibize ngamagama. Hamba uye kaShembe manje. Noma bangathi bakhonza uNkulunkulu. Are you understanding? Because uNkulunkulu akusiyi issue. I-issue nguKristu. Haya ngithi uNkulunkulu, wonke umuntu ukhonza uNkulunkulu. Noyohlabela amadlozi ukhonza uNkulunkulu. Inkinga nguKristu. Ingakho mayifika lapho, mawuleka Shembe bakutshela ukuthi nina nithanda izinto zabelungu. I know, I'm telling you the truth. I had a conversation now.
I-argument yabo ithi nina nithanda izinto zabelungu. Why? Because makufika noma makuhamba insindiso eSouth Africa, usathane wangena kuye, wafike wamuyenga, wayemeka, then wamnika le ndaba yokuthi it is an African religion. So mabakhonza bathi bona asikhohlwa la siphuma khona. Ithi iBhayibheli kuRevelation mawulifunda lithi siyathengwa. UKristu wokufela kwakhe wathenga zonke izizwe. Amen. Akusana mJuda, akusana mSwati, akusana mNdebele, akusana mngisi. UKristu wasithenga. Then bese babamba ukuthi into yabelungu kanti it's from the east, not the west. If we were to argue about that, ivangela lizi ngabelungu liza ngamaJuda. Jews are not white. They are from the east. But I'm trying to break certain grounds because one of the strongholds of Shabalala is religion. Yeah. It's religion. So nokashamba uthi ukhonza uNkulunkulu kodwa akamfuni uKristu. Kanti iBhayibheli selishilo ukuthi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu. Amen. Now into ayinabo uyitshela ukuthi iBhayibheli limosha amagama. Malithi umuntu uKristu Jesu, it's because uJesu uNkulunkulu, ebuNkulunkulwini bakhe wehla waba umuntu phakathi kwabantu. Amen. Wekelani ukuzofela abantu abakhiphe ezonweni zabo. uNkulunkulu bekudingeka igazi likaNkulunkulu ukuhlenga umuntu. So ngoba kukho umuntu angamthumela uNkulunkulu wena yena qobo lakhe wathatha umzimba. Amen. Yingakho akanayise. uJoseph akusiyo ubaba Jesu, is stepfather saJesu. Yebo. Are you understanding this? Amen. So uNkulunkulu wehla wathatha umzimba wawuboleka entombini uMaria wambatha inyama waba umuntu ngokuphelele kodwa anguNkulunkulu ngokuphelele. Amen. Are you understanding this? So now kuleyo nto leyo wase sekathenga umuntu umbuyisela kuye. Manje ayisekho ke enye indlela yokuya kuNkulunkulu ngaphandle kukaKristu. Yingakho athi niyindlela neqiniso nokuphila ushenga indlela kuphela. Abakhonza khona baye kubuza ukuthi eyaphi, because yiqiniso ukuthi uyindlela mara iyaphi. Athi sibuza sibone ukuthi iyaphi. Uthola indlela zintathu, two yabo kulendlela kunabantu bafile, lesithathu kunomuntu uyaphila. Ubuza bani labantu abayi3? Ubuzophilayo ushembe wabo. Amen. Wasezethwa wathi mayefa babanga isihlalo sakhe nakashembe basibanga isihlalo enkhosi. uJesu wavuka. So impendulo yokufa nokuphila unayo. Wafa wavuka. Namuhla wonke umuntu ongakholwa ukutshela ukuthi asazi kwenzakalani ngale lethuna sonke siyazi. Amen. Because uJesu uyiphendulile. Jesus answered it because wafa. Wathi mayefa wayolanda ifuthule igiya zokufa esigodlweni sobumnyama. Wayolanda igiya zokufa kuSathane. uSathane akasana mandla ngoba nawo athathwa. Wathi mayevuka uKristu wathi nina seninamandla ngaphezu kwabo bonke. So Jesus says akusekho ukufa kulabakholwa kimi. Yingakho athi nginguNkulunkulu ka-Abraham, ka-Isaac, kaJakobe. Bese senithi angisuye uNkulunkulu wabafileyo kodwa uNkulunkulu wabaphilayo ngoba usafi mawukuye. Uthi mawuphuma kule nyama kube ukuphila ngale kumoya. Ayikho religion ekuphendula kulokho. Nahamba ulicele. Oh hallelujah. Yes. Now ngizama ukuqeda le ndaba ukuthi umzimba kaKristu. Now it is made full and complete. Okay, and the church is his body. It is made full and complete by Christ, who fills all things
everywhere with himself. So now, uKristu wenza lo mzimba upheleliswe. Kusho ukuthi uKristu akaphelelanga ngaphandle kwalo mzimba. Angithinde ngifake enye argument. Hayi bazalwane, I'm dealing with religion at this moment. Angifake enye argument. Hamba uye kwenye nenye religion. Umtshela ukuthi lo abamkhonza kuleyo religion manje omile uyafuna yini ukuthi silingane. It is only in Christianity la inkosi ibiza ngenkosi. It is only in Christianity la inkosi ibiza wena ngenkosi. Sengenzela lokuthi mawuphuma la still uthi uyifuna insindiso, uhlala wazi ukuthi la uyakhona uyena ukuyoba isigcila. Amen. Busenkosini kuphela, bukuKristu kuphela la wena ufuna ube inkosi khona. Yiva ukuthi uba inkosi kanjani. uKristu uyinhloko yebandla yomzimba wakhe. So uKristu uthatha lo mzimba awuphelelise. Mawuphelela kuKristu uphelele kuwo. Oh, okay. Athi ngibuze sokhona uzokhona ukuyiphendula. Mabangamsusa lenhloko kusale lo mzimba, mawufika uzosho ukuthi ngimi. So ngibona uku-identify kahle kakhulu ngalo mzimba ngale sonke. So mawuvela uthole ukuthi umzimba wami unjuthu inhloko yami ihlukaniswe nomzimba. Bese babeka enye nenye. Sekumele ku-arguishwe, sekumele sibuke ibala elisemzimbeni. Uthi hayi manje unebala la, mara mayithunga yonke inebala. Seyinkinga again. Are you understanding? So kusho ukuthi we cannot be identified nenye into ngaphandle kwenhloko esinayo. Ayikho enye into esingabizwa ngayo ngaphandle kwale nhloko esinayo. Yingakho sibizwa ngokuthi simaKristu. Ngoba sifana nenhloko esinayo. So, le nhloko esinayo iyinkosi yamakhosi. Lamakhosi amanye bobani kani? I'm trying to show you ukuthi yebo amali abuyela. Uyele apostoli uyoshosha. Yabona? Yeah. Ushosha uthi mawuqeda ukushosha bese soyabatshela ukuthi mina sengamngena inkosi yamakhosi uJesu Kristu. Because ungazi uyitshela ukuthi ngifuna ukukubiza e-Great Nation as much as kubalulekile ukuthi ube khona ngenxa yaloko okufundiswayo, but asinankinga yiba khona. Mara ubatshela ukuthi uJesu uyinkosi yami. Yibo okuzokuhlukanisa nesiphandla. Yibo okuzokuhlukanisa nesesha. Akusiyinkinga ukusonta eJericho. But as long as uneminye imimoya ekumele ilekelele ekuxhumaneni noNkulunkulu. I'm dealing with religion. Ingakho ngiwabiza ngamagama. Because yisifo esibambe abantu. Praise the name of your Lord. Hamba uyohlaba uhlabele amadlozi, it's fine. Uye kuNkulunkulu, mara ngihlale ngombuzo. Mawuqeda ukuhlaba ukhuluma no baba wakho ngoba wazi yena wena. Uyayifikisa nini le message kulo ya ngobe akakwazi ukuthi ungakhuluma naye bese sekaya uNkulunkulu aqala ukufika nje. Hayi wena wenza umsebenzi wenzela ubaba wakho ufuna inkandla kubaba. Ubaba wakho ushone last year. Already sekandula ukukhulu wakho ngerank senguye umnika inkandla. Kusho ukuthi mawuya kuye yena kumele aye kumkhulu wakho ne? Mara naye umkhulu wakho ngosungamkhulu owaphila phambi kwakhe. Manje usindaba yakhe izohamba isikhathi eside. And mayibuya kuNkulunkulu indaba yakho kumele ibuyele ngalelo layini ngoba we cannot break protocol. Hayi yimi loyo mhlawumbe ingqondo yakho icabanga ngendlela. Mara unendoda eyaphila yaba umuntu yafa yavuka. Yathi mayivuka yathi kithi sesivumelekile ukungena la akhona khona. Angisathi
angenzele ngiya kuye. Hayi bazalwane, akasabi uJesu ukukunika amandla. Maye laba bafuna ngiyocela kibo, why bangamniki amandla? Why la mandla kumele banikwe yini? Kumele niyobalanda nibalethe ekhaya. Mamfike ekhaya bangenzi lutho, ngibuyele ethuneni niyokhuluma sekasele ekhaya. Ayangase nguzwe umsebenzi wokubuyisela ethuneni. Mara ngiyababona babuyele ethuneni. Mhlawumbe wena ekhaya bake bawenza ungaphakamisa isandla. Ukumlanda bayawenza siyawazi. Ngabe bawenza Ngabe bawenza ukubisela mabasabuyela bayokhuluma kulo. Akase bawenza. So yini le kusho ukuthi azangalandeke kahle kungenzeka wasale ekhoneni. Ngoba kuyakhulunywa noma mikiswa ukuthi sesijikele khona. Mara inomuntu ekumele ngizocela kuyinhlanhla. Nomuntu sekazi konke, sekanosuphiya, sekanamandla, sekakwazi ukumenzela inhlanhla bekanganayo asaphila. But makaye ethuneni utshelwa yini ukuthi sekaya kuphi? Ngishalandwa utshelwa yini ukuthi sekakuphi? Manje ucela ukuthi inhlanhla yakho idukisile. Yena uyilethile lendidukile. Ngoba ngekho umtshelile ukuthi khuphuka manje la entabeni. Jika-ke sowusekhaya. Jika-ke jika. Akekho umtsheli. I'm trying to make you see the futility of the things esikhulu esizibona zenziwe bakithi singamazi uJesu. And I hope you are helping someone. I want to give you every aspect of it so that no one will avoid this exclusive. Oh, hallelujah. Abantu abaningi basuke bathatha into yensindiso bayenza into yokunjinga. Ukuthi hayi njengoba sengisindisiwe kumele ngiphumelele. Lithi iBhayibheli mawufunda kuLuke lithi lembewu enye yawela emhlabathini oqinile yadliwa yinyoni. Enye yawela emhlabathini ovundile kodwa ingenamatshe. Yathi mayikhula yashiswa ilanga. Mara ngiconcern nganayo yawela emanyeveni. Yakhula yaminyezeleka yagcina impilo. Lembewu ewela emanyeveni yile khombisa ithemba. Wena usindisiwe last month. Wena usindisiwe last year. Mara kodwa inkinga yakho uhlanganise insindiso nezinto engahlangani nazo. Lamanyeva lithi iBhayibheli uphila kwasemhlabeni. So ukhathazeke ngokuthi ngiyodlani, ngiyombathani, ngiyophuzana. So ukhathazeke ngokuthi inkathazo zasemhlabeni zidinga imali. Bese nomuntu sekaphuma ensindisweni ngenxa yenkathazo zomhlaba. Kanti insindiso beyizele ukuzokhulula umphefumulo wakho. Nokukunikeza i-advantage yengqondo kaKristu. Ukuze uthi mawuqala ibhizinisi uliqale ku-advantage yokuthi abanye babalanda isandla semfene wena uye emthandazweni. Awuzwa ngokukhuluma ukuthi cha iphilile lensizwe yayibona. Siyazi nokuthi bafaka isandla semfene babalande labo kuphuza yayibona le nto le. Bese beza kakhulu. So wena instead of isandla semfene uya emthandazweni, umthandazo wakho uya ngobudlelwano bakho noKristu. Bese sekwenza ukuthi kuvuleke iminyango nomuntu bekathi uyivalile. Angali wambona yebo bekumgogo angulu wadunisa egayithini ekhaya, but you have something superior than umuntu ongulu. You have the name of Jesus. Sure. So uKristu usinika igama lakhe. Igama lakhe ufike yena asiphelelise ngokuba inhloko yebandla. Ugcwalisa konke kuyibo konke. Yo, am I preaching to someone? Amen. So kusho ukuthi la sifunde khona kulo 19 to 23 nazi izinto engifuna uyibamba. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu usinike amandla. Lawo mandla yilamandla avusa uKristu ekufeni. Hayi bangcwele. This is so exciting. uNkulunkulu makanika wena amandla azange akunikeze
amandla angaphasi kukaKristu noma amandla kusamele ukuthi ukhuleliwe nani umnike amandla avusa uKristu. Umuntu obuye ukuyothwasa manje noma uba isangoma noma bangambiza ugobela bazokutshela after eyothu kumele emhlabeni inkomo kumele ayokhuphula amandla. Kumele ayokhuphula amandla. Kumele kuhambe isikhathi abuyele ekugobela wakhe ayokuvuselela. Ayiye. But uKristu uma uza kuye umnika lamandla aphelele lawa avusa yena ekufeni. Kusho ukuthi that was the ultimate power. Bekumandla aphelele esihlalweni saNkulunkulu. uNkulunkulu wathatha lawo mandla wathi manje sengikunika abantu ababizwa ibandla lakho. Ngibanika lamandla. Lokho kukutshela ukuthi uNkulunkulu ukuthemba ngale ndlela yokuthi akafuni ukuba responsible ngezinto ezenzeka emhlabeni. Ufuna wena ube responsible ngazo. Ngitshela ukuthi mawuvuka ngakusasa mawuvuka usho ukuthi yazi ngiyabuyela. Akusho ukuthi ongaphuzi kahle ngabe ngokuthi ngiyabuyela. Bonke abaphuza abadakwayo engibaziyo bavuka ngakusasa bathole ngiyabuyela utshwala. Umuntu ophuzayo lo makavuka kusasa ukuthi ayiyela yena noma uyarealize abanye sebayabatshela ukuthi hey omosi uyenza izolo. Amuntu ohamba agqoka i-star white wabuya sesiyi-star brown. Ngisho ayiwasha nanamuhla isabuyela ikhala yakhe. So makabuka le mpahla abuze la ukuthi kwenzelani izolo. Kodwa wena bosothuka wonke umuntu lawo. Uthi uyazibuka ngapha sonke siqesha usazi sibuya la ukushayela izibani asezomkhaphela. Bese umuntu uyadicide lapho athi ngiyayiyela lento kodwa until ifike i-weekend. Yayibona lento leyo? Mase kufika i-weekend sekune-pressure sekafuna ukubuyela. What am I bringing ngayo? Ngithi mina wena mawusindiswa utshela ukuthi usathanda uzojabula luze ikhastama efana nawe zolobumnyama. Uthi yena waze wakhululeka masinya okungenani sale ngimbulalela ukuthi sekasindisile. But now into eyenza ukuthi ungafi ukuthi sowunobufakazi onendodana unobufakazi. Nithi samnqoba ngezwi lobufakazi kanye negazi nangezwi lobufakazi. So now njengoba sowungezwi lobufakazi sowuthi kuye Sathane, bring what you can. Bring your best. Ngazi la ngibuya khona. Ngazi la ngibambe khona. La ngikhona khona kuyakhanya. And ngiyazi makunento ongahlangani nayo ukhanya. So shaya ngendlela othanda ukushaya ngayo. Mara la ngikhona kuyakhanya. I will take all your blows, Mara. I will bring back one blow. It's the end of you. Ngoba usoku Kristu soshaya kanye kuzwakala. Soshaya kanye kuzwakala. Inkinga yakho ukuthi wena moyimisela ungakakholwa. Ithathweni moyizilungisa uye uyilungisile. Manje soyakholwa sofuna ukutetenyiswa sontweni. Uyitshela ukuthi ungadlula le system moyimisela kiyo kangaka ngokuthi ufike uteteme la. The same energy times 2 you need to put ekhonzeni uNkulunkulu ukukhumbula you are behind. Usamway belana 8 fakaqala uprofeti. Wena sona 25 khanda usindiswe. Uyitshela ukuthi lento yabantu ababhayisayo sowusindisiwe soyabona ukuthi bemosha isikhathi. So you need to cover time. Nithi iBhayibheli uNkulunkulu uyabuyisa okudiwe isikhonyane. Mara makabuyisa kusho ukuthi nawe you are participating in that restoration. Your prayer life needs to change. Your study life, the Bible needs to change. Even your giving. Abanye bebangasabi ukuthi 2020 namuhla bakumele banike no100 umntana. Hayi, olenza iplan wena. Olenza iplan.
namuhla makumele unikele umntana and you think that you are going to become angifuni ukukunika insindiso ewubekebeke ngifuna ukunikeza the actual thing ekumele ubukane nayo. The very same effort times 2 you need to put here. Sana will put effort. Angeke ngibe ngiyeyeye wekholo. Yeah. Nabo yeye bamakholo. Into enteke ongayazi isikhathi sini. Namuhla iyabanda kusasiyavuka. Kusasiyavutha kusasiwoma. Awuliyana yaza ngale lo munye nje usizwe ukuthi lineseka la. Kube into esongo sesekhaya bozoza. Mawuphendula. Angiphendula. Mabuya ikhumbula usosonweni. Bowuphuma livalile linje. Namuhla maliduma ufuna ukuvika ngazi ukuthi wena bekushaya umbani uphansi kwemvula phasi kwamathathu uyakhona. Are you understanding me? Mara ngobe sewuyakholwa, ngiyazi ukuthi ukholwa kwenza umlunge ingondibile. Mara ngifuna uphinde ungengikanye lekholwa-ke manje. Hayi, Nkosi yami, siyathandazana nabantu kodwa siyothandaza. uNkulunkulu usinike lamandla wasikhuphula la wakhuphula ngawo uKristu waya kwesokunene sikababa ngisho. Ngifuna lamandla. This power is far above all rule, all authority, all power and dominion and every name that is invoked. Any name that is invoked, that is the lowest level. No one around you might not do it. They are going to invoke names. By all means, I'm not God. No one is in the Bible, no one is in the land. But not usually it is African, yeah? No, it is even in the Bible. It's all what is why any name, by all somewhere. It was a soul. Mara uya nje ngoba uNkulunkulu vele sekamlahlile. Kufika uvusa inkosi Samuel. Mana uvusa inkosi Samuel, inkosi Samuel uthini uphazamiselane ekulaleni kwami. Ngiyamkela ukuthi wena uNkulunkulu sekakushiyile. Salukhoda umbuso sewususiwe kuwe. I understand this. So I see African religion. I see it throughout history. Nokuthi bathi yethu ukuvala wena bethu ukuthi uzohlala uthi uhlonipha ogogo mkhulu. Ayiqali ngawo ayiqali khayini. Thana ayiqali ngama ayiqali ekhaya. Yisho kuzwakale. Yebo. Ungazikhoshe ngayo ukuthi hayi thina siyawagcina-ke amasiko la ekhaya. Ayiqali ngawo ayiqali ekini. Abanye nabo baphila kuloko kumnyama. Ulimi sisibheki siyakhala. Sithi Jehova baze bangezi la ngikhona. Wena lesikhathi uhlaba imbuzi bona bathi ungezi la sikhona. Bayafisa ukuthi akube khona lokuvimba uyeke leyo mbuzi yenkosi. Oh my goodness. Nikhona bantwana. So kusho ukuthi lamandla ngobe andula isikhathi esikiso aye ngale. This is eternal power. This our power is far above all power. What is far above all power? Far above all power. Lamandla andula wonke amandla kodwa. Angizile ngoba lethi zonke ngamayinkolo ngabala kokukhona. Zonke zinamandla aseziwenzayo. Zonke zinamandla ezinawo ezakholwayo. Sana lawo kaKristu andula wonke amandla. Andula wonke amandla. Lawo kaKristu andula wonke amandla. Ngibukusho thana andula wonke amandla. Mara ekuduleni wonke amandla lithi iBhayibheli
uNkulunkulu wathatha konke wabeka phansi kwaKristu. Nawu buya, khumbula umzimba kaKristu wani. Umzimba kaKristu wani. Izinto mazingaphansi kukaKristu kusho ukuthi zingaphansi kwabanye. Wani. So zingaphansi kwey'nyawo zakho. Manje wayekhala kangaka. Wakhala ungashayile yini? Izalwane. Ekhalisayo. Wayewasebenzisa imandla onikwe wona. Angikutshele ukuthi why.